Yes, Sjava mkhaya. Yabona njengoba silusa le nkomo. Ngike ngihale nje ukuthi siginqe noma eyodwa. Sidle inyama eningi. Hayi musukuphupha mkhaya. Uyawubuka kodwa luyashuna wenkabi. Eyunenyama eningi man. Ngempela. Ngike ngifise yazi ukuba nemali eningi equmbisa ngisho iwallet. Ngithenge zonke lezi nkomo. Yazi uyayikhohlisa, mawuyitshela ukuthi kuzoba njalo. Yikukuba negative mkhaya hawu. Mkhaya ngilambile manje. Angisakhoni. Khumbula uma ngoba uphekile yazi. Kukude nje ekhaya kini. Ngcono sithumile izintwana ezizingelayo zolanda amadumbe ekhaya. Vele manindi. Ngempela. Plus namajingjolo awekho kulentaba. Wedanya nonto aningela lapha ekhaya nithi ngimama kangifakela amadumbe ayi12 kuplastic. Qala uzosipha malini? Cha nalezi ntwana zamanje ithunywa ngemali cha ziyeyisi. Zonipha amadumbe. Plus ngiyawahalela. Wegazi lami uzungisize ungayi. Ncimyekana sincengile phela. Mkhaya sala ugada inkomo mina ngisawulanda lamadumbe. Indlala ibangulaka ngempela hey.